Igcwama lishele idube ngempela imicimbi eseThekwini. Hey, hayi sanibonani kuphi nakubi lapho ngekho nilomusi njengamanje. Kubingelela yini Mthinda Gcosi into emzomqamela amehla akabanye waqhuma imali wazi ngena kathi awusuku lakho lokuqala la ngicathe enze kulangela press subscribe button share phinde comment khona konke uma subscribe ayikho imali yakhe ehamba so sengibe wena uqala uthola notification mase kufake le video ehamba phambili engane zawethu. Igcwama elisha likhipha istatement lapha sibuzayo ukuthi ngempela nisona salifaka igama lami kule micimbi yenu eseThekwini njengoba ke sekudicilelwe igama legcwama elisha phansi ikhawu ukuzilandelana kanti futhi uyasho nanokuthi igama lakhe lenziwa njengomuntu ozixhwanguxhwangu. Usabuza ukuthi nenze ukuthi ngempela nilokhu nifana negama lami lapho ngoba hleli nifuna ukufeza inhloso zenu ngendlela ezihlukahlukene. Uzokhumbula ukuthi igcwama elisha liyaqashwa nakweminye imicimbi libe seliveza ukuthi liyaqashwa even nangaphandle kweNingizimu Afrika koSwaziland nakoZimbabwe liyaqashwa kodwa alikaze lafika lenze lobo buxhwanguxhwangu futhi alikaze lasusana namuntu. Libe selibuza ke ukuthi ngempela yini efakelwa igama layo eThekwini njengoba ke lithena liyoze likwazi ukuthi liyodlala eThekwini noma lithathe imicimbi yabo imicimbi ehlele eThekwini mangabe selihlonishwe noma selithole ukuhlonishwa ngendlela efanele ngoba ke ngazo zonke izikhathi lihlelele lilweswa mangabe ke leseThekwini. Ngane wethu ngiyafisa nje ngoba le ndaba sayibeka eThekwini usalise ufaka umbono wakho ngeze comment section ukuthi uthini na kahle mayelana nalolu daba legcwama elisho ukuthi ngempela imicimbi eseThekwini selidubile until balinikeza ukuhlonipha ngendlela elifanele. Ake sizovula lapha ku comment section.